bheka, lalela, upile. Ibhuku lesibili. Isibingelelo. Sanibonani bangani. Niyamazi uNkulunkulu oyedwa oyiqiniso. Ake nginitshele kambalwa ngabantu abazi uNkulunkulu. Bukelani ezithombeni encwadini ebomvu ngenkathi nilalele ikhasethi. Qhubekela ekhasini noma esithombeni esilandelayo uma uzwa lo msinjwana. Isithombe sokuqala. Amadodana amabili. Amadodana kulesi sithombe enza uhwebo. Oyedwa kula madodana kwakungu-Esawu, owayengumzingeli omkhulu. uJakobe, umfowabo omncane, wayelungisa ukudla okumnandi, esebenza esivandeni. U-Esawu wayelambile kakhulu, wacela uJakobe ukudla, evela ukuyozingela. uJakobe wathi ku-Esawu, "Kuqala ngithengisele ngefa lobuzibulo bakho." Wayefuna ifa lomndeni okufanele libe ngelomfowabo omdala u-Esawu. U-Esawu wayengenandaba ngefa lakhe. Wayecabanga kuphela ngesisu sakhe esasilambileyo. Ngakho-ke, wamdesela umfowabo ngefa lakhe ukuze athole ukudla. Igama likaJakobe lichaza ukuthi ungumkhohlisi. Ngakho impilo yakhe kwakuyingokukhohlisa abanye abantu. Ngokuhamba kwesikhathi uJakobe waze wakhohlisa noyise. Isithombe sesibili. Iphupho likaJakobe. U-Esawu wamzonda uJakobe waze wafuna ukumbulala. Ngakho-ke uJakobe kwafuneka ukuba abaleke ekhaya. Bheka esithombeni. uJakobe waba nephupho. Wabona uNkulunkulu ezulwini nezingelosi zakhe ziza emhlabeni. uNkulunkulu wathi kuJakobe, "Ngizokunikeza wena nesizukulwane sakho le ndawo olele kuyo. Isizukulwane sakho soba siningi. Bonke abantu bayobusiseka ngawe nangesizukulwane sakho. Nginawe ngizokubheka noma kuphi lapho uya khona, ngokubuyisela kule ndawo. Ngeke ngikushiye ngize ngifeze isithembiso sami kuwe." uNkulunkulu wayazi ukuthi uJakobe wayengumkhohlisi, kodwa wayemthanda efuna ukumguqula. Ngakho-ke, uNkulunkulu wamnikeza lezi zithembiso ezinhle kangaka. Isithombe sesithathu. uJakobe noLabani. uJakobe waqhubeka nokukhohlisa abanye, kodwa kwesinye isikhathi nabo bayemkhohlisa. uJakobe wahamba wayosebenzela umalume wakhe uLabani. Wayefuna ukushada nendodakazi kaLabani encane, uRacheli. Walobola ngokusebenza iminyaka eyi7 kuLabani. Ngakho-ke uLabani wamkhohlisa uJakobe ukuze ashade indodakazi endala kuqala. uLabani wenza uJakobe ukuba asebenze eminye iminyaka eyi7 ukulobola uRacheli. uJakobe wamkhohlisa uLabani, wazuza zonke izilwane okanye imfuyo kaLabani. Ngakho-ke uNkulunkulu wathi kuJakobe, "Phindela ezweni loyihlo nasezihlobeni zakho, mina uNkulunkulu wakho ngoba nawe." Isithombe sesine. uJakobe uhlangabezana noNkulunkulu. uJakobe wayefuna ukubuyela ekhaya, kodwa wayesaba u-Esawu ngoba labo abakhohlisa abanye bahlalela uvalweni lembuyiselo. Ngobunye ubusuku endleleni ebuyela ekhaya, indoda yeza kuye. Yalwa noJakobe ubusuku bonke. Ulathi lizophuma ilanga, yathinta isikhoxo senyongo yakhe emsipheni wenqulu. Ngakho-ke uJakobe wazi ngaleso sikhathi ukuthi le ndoda nguNkulunkulu.
uJakobe azange esalwa, kepha wathi kuyo, "Ngeke ngikudedele uhambe ungangibusisanga." Ngakho le ndoda yathi kuJakobe, "Ngeke usabizwa ngokuthi uJakobe, kodwa usungu-Israyeli." U-Israyeli okusho ukuthi uzabalaza noNkulunkulu. uNkulunkulu weza kuJakobe umkhohlisi wamanga khona ezokumphendula. U-Israyeli wabuyela ekhaya enokuthula emoyeni wakhe. Waphenduka kubaba nomholi wabantu ababekhonza uNkulunkulu. Bangani, sonke silwa nezindlela noma izwi likaNkulunkulu uma sikhohlisa abanye abantu. Kodwa uNkulunkulu wasithumela umuntu ozosiguqula. Lowo iNkosi uJesu Kristu. uJesu lo unobubele nami, uJesu unobubele nami, uJesu unobubele nami, unobubele. uJesu lo unobubele nami, uJesu unobubele nami, uJesu unobubele nami, unobubele. ngithatha la, Angibekela na, ngithathala, angibekela, angisusela, angibekela, unobubele. ngithatha la, Angibekela na, ngithathala, angibekela, angisusela, angibekela, unobubele. uJesu lo Unobubele nami, uJesu unobubele nami, uJesu unobubele nami, unobubele. ngithatha la, Angibekela na, ngithathala, angibekela, angisusela, angibekela, unobubele nami. Isithombe sesihlanu. Iphupho likaJosefa. uJakobe uNkulunkulu wamguqula wamnika igama lika-Israyeli. Wayenamadodana ayishumi. Indodana yakhe ayeseyithanda noma ayithanda kakhulu kwakunguJosefa. uJakobe wanikela uJosefa ijazi elihle kakhulu. Abafowabo bakaJosefa baba nomona. Ngobunye ubusuku uJosefa waphupha. Ngakusasa waguqula abafowabo. Lalela iphupho engiliphuphile. Bhekani, bengibona izithungu ensimini. Nasoke isithungu sami sivuka. Nazo izithungu zenu zisiphahla zisikhothamela isithungu sami. Abafowabo bathukuthela. Ngabe leli phupho lichaza ukuthi bazokhothamela kumfowabo omncane? Bamzonda uJosefa, ngakho bazama isu lokumlimaza. Isithombe sesithupha. Abafowabo kaJosefa babelusa izimvu kude nasekhaya. uJakobe wathi kuJosefa, "Hamba uyobheka ukuthi zonke izinto zihamba kahle yini ekwaluseni, bese ubuya uzongitshela." Uma abafowabo bebona uJosefa eza kubo, bacabanga isu lokumbulala. Bamephuca isembatho sakhe esihle, bamfaka emgodini omnyama. Ngakho omunye wabo wathi, "Sizozuzani ngokumbulala umfowethu na? Ngcono simdayise njengesigqila." Ngakho-ke bagcoba isembatho sikaJosefa ngegazi lembuzi, basebelisa kubaba wabo. uJakobe wacabanga ukuthi uJosefa ubulawe ingonyama. Wazila wathandaza ngokukhulu ukudumala. Isithombe sesikhombisa. uJosefa nenkosikazi enonya. Abadayisi bamthengisa uJosefa ezweni laseGibhithe. Waphenduka isigqila somnomzane okuthiwa nguPotifa. uPotifa wayesisebenzi esithembekile sahulumeni waseGibhithe noma inkosi yaseGibhithe.
uNkulunkulu wayenoJosefa futhi enempumelelo konke akwenzayo. Ngokusheshsha wenziwa isithenjwa esikhulu ekhaya likaPotifa. uJosefa wayeyibhungu elihle eliselincane. Inkosikazi yaPotifa yamthanda uJosefa izithandela yona. uJosefa wayazi ukuthi lokho akulungile, ngakho wakwala ukukwenza. Waphuma wabaleka endlini, kodwa inkosikazi kaPotifa yambamba ngengubo. Wathatha ingubo yakhe wayikhombisa indoda, wathi, "Bheka, inceku yakho ize ukuba inginukubeze." Ngakho uPotifa wamthatha wamfaka etilongweni. Isithombe sesishiyagalombili. uJosefa etilongweni. uJehova ngaso sonke isikhathi wayenaye uJosefa nasetilongweni. Ngokusheshsha uJosefa waba ngumlindi weziboshwa etilongweni. Izisebenzi zenkosi esasibhaka nasithela iwayini nazo zaboshwa. Ngobunye ubusuku bobabili baba namaphupho. Kodwa bacabanga ukuthi kwakungekho noyedwa oyengabachazela lamaphupho. uJosefa wathi kubo, "Kuyimithetho kaNkulunkulu yini ukutolika? Ngitsheleni amaphupho enu." Ngakho-ke izisebenzi zamtshela uJosefa. "Ephupheni lami kwakukhona umvini wewayini phambi kwami. Emvinini kwakukhona amagatsha amathathu. Ngathatha izithelo zomvini, ngazikhamela endebeni yenkosi ngayinika." uJosefa wathi, "Nakhi ukuchaza kwayo. Ezinsukwini ezintathu inkosi izokukhulula nibuyisele emsebenzini yenu." Nomphathizinkwa watshela uJosefa iphupho lakhe, kodwa elakhe lathi ezinsukwini ezintathu uza kubulawa. Izisebenzi zakhululwa njengokuchaza kwamaphupho uJosefa. Nombhakizinkwa wabulawa, kodwa uJosefa wasala etolongweni iminyaka 2. Isithombe sesishiyagalolunye. Iphupho lenkosi. Inkosi yaseGibhithe yaba nephupho. Yabona izinkomo ezicebile ezisikhombisa eceleni komfula, neziyisikhombisa ezizacileyo ngaphandle komfula. Lezo ezizacileyo zadla ezisikhombisa ezikhuluphele. Akekho owayengachaza leli phupho. Ngakho inceku enkulu yenkosi yayitshela inkosi ngoJosefa. Inkosi yaseyala ukuba uJosefa akhishwe etilongweni. uJosefa wayichazela inkosi ngephupho layo wathi, "Inkosi uNkulunkulu uvezile kubo ukuthi kuzokwenzekana. Bheka, kuyeza iminyaka esikhombisa yenala ezweni lonke laseGibhithe. Emva kwalokho kuyakuvela iminyaka esikhombisa yendlala. Bheka, indoda ehlakaniphileyo ezoqaphela phezu kwezwe laseGibhithe. Leyo ndoda namanye amadoda ambalwa kuyomela kuba aqoqe ukudla akufake ezinqolobaneni ngesikhathi seminyaka esikhombisa yenala, ukuze balungiselele leyo minyaka esikhombisa yendlala." Inkosi yabona ukuthi uJosefa unomoya kaNkulunkulu, ngakho yamenza umphathi ohlakaniphile phezu kwezwe laseGibhithe. Isithombe seshumi. Ukuphatha kwaJosefa eGibhithe. Ngesikhathi seminyaka eyisikhombisa yenala eGibhithe, uJosefa wagcina umbila omningi. Lapho sekufika iminyaka eyisikhombisa yendlala, wadayisa umbila kubantu baseGibhithe. Kwakunendlala nasezweni laseKhanani. Ngakho-ke abafowabo bakaJosefa abayishumi beza eGibhithe ukuzothenga ukudla. Babengazi ukuthi ubani owayephethe eGibhithe, futhi babengamboni noJosefa. uJosefa kodwa yena wababona. uJosefa wababeka icala lokuba yizinhloli. Wayesebavalela etilongweni. Emva kwezinsuku ezintathu wathi kubo, "Ukubonakalisa ukuthi nithembekile, ngiletheleni umfowenu omncane lapha kimi." Wayesegcina oyedwa kubafowabo. Wayesebadedela abanye wabanikeza ukudla wathi abahambe.
Isithombe se-11. uJosefa uyaziveza kubafowabo. Abafowabo kaJosefa babesaba ukuphindela eGibhithe, kodwa masishane babefuna okunye ukudla. Ngakho bathatha umfabo omncane uBenjamin baphindela kuJosefa. Kodwa uJosefa akabatshelanga ukuthi ungubani. Wabadayisela ukudla, kodwa wayesetshela omunye wezinceku zakhe ukuba aphindisele imali ezikhwameni zabo, bese efaka inkomishi yakhe yesiliva esakeni likamfabo omncane uBenjamin. Ngakho wathumela omunye wezinceku zakhe ukuba abambe bese ebabophela ukweba. Abafowabo baguqa ngamadolo bezicelela uxolo kuJosefa. Kodwa lokho uJosefa akushayanga ndiva. uJosefa wakhala ngalokho wayengasakwazi ukuzifihla, wabatshela abafowabo wathi, "Ngingumfowenu uJosefa, lona enamthengisa eGibhithe." Waphakamisa uBenjamin wamanga wase ebanga bonke abafowabo. uJosefa wabanika izipho ezinhle abafowabo kanye nezikayise. Wabatshela ukuba babuye beze nemindeni yabo eGibhithe. Baphindela ekhaya bafika bamtshela uyise, "uJosefa uyaphila, ungumbusi waseGibhithe." Isithombe se-12. uJakobe noJosefa eGibhithe. uJakobe wayesegugile, wathatha yonke imfuyo yakhe nomndeni wakhe wayohlala eGibhithe. Uma uJosefa ebona uyise, wambamba wamanga, bobabili bakhala. Wase ebusisa amadodana kaJosefa, baba ngababusi abakhulu ezizweni zakwa-Israyeli. uJakobe washonela eGibhithe esemdala kakhulu. Ngakho-ke abafowabo baJosefa babesaba ngamaphutha abawenza kuJosefa. Kodwa uJosefa wathi kubo, "Ningesabi, naningakhele uzungu lokungibulala, kodwa uNkulunkulu ngalokho wagcina abantu abaningi bephilile." Bangani, kukhona oyedwa ezweni omkhulu kunoJosefa. Igama lakhe yiNkosi uJesu Kristu. Abantu ababi bambulala, kodwa uNkulunkulu wenza okuhle kokubi enzela thina, nabo bonke abakholwa kuJesu. uJesu wavuka kwabafileyo. Manje, uma sivuma izono zethu kuJesu, kuhlangene nokubi esikwenza kwabanye, uNkulunkulu uyakuzixolela lezo zono. Unamandla okusisiza nokusiza bonke abakholwa kuye. Ngeke basazizwa izijeziso zokufa okungunaphakade. Ngizohamba noJesu, ngizohamba noJesu, ngizohamba noJesu, Jesu wami, ngizohamba noJesu, ngizohamba noJesu, Jesu wami, ngizohamba noJesu, ngizohamba noJesu, Jesu wami, ngizohamba noJesu. Noma abanye bengasala endleleni, mina ngizohamba noJesu. Noma intombi zingasala endleleni, mina ngizohamba noJesu, ngizohamba noJesu, Jesu wami, ngizohamba noJesu, ngizohamba noJesu, Jesu wami, ngizohamba noJesu. Kwakukhona indoda igama layo kwakunguMose, owayenamandla kaNkulunkulu, futhi wakhulula abantu bakaNkulunkulu ababeyizigqila eGibhithe. Isithombe se-13. Umntwana uMose. uJosefa, owayethiwa igama lika-Israyeli, waba nesizukulwane esethiwa igama uMose.
uMose wazalelwa eGibhithe eminyakeni engama300 adlula uJosefa emhlabeni. Ngaleso sikhathi abakwa-Israyeli babe baningi kakhulu, ngalokho inkosi yaseGibhithe yesaba abantwana bakwa-Israyeli. Yayisibaphatha kabi, yabahluphekisa. Yabaphelela ukuba basebenze njengezigqila, yakhipha nomthetho wokuthi abantwana babafana bakwa-Israyeli mababulawe. Ngenkathi uMose ezalwa, umama wakhe wamufihla, wamfaka kubhasikidi owayekhiwe wayomfihla emhlangeni ezansi nomfula. Udadewabo uMiriam wayeseduzane nomfula ukuze aqaphe umntwana. Indodakazi yenkosi yeza emfuleni ukuzohlamba. Yathola ngobhasikidi wawunomntwana uMose. uMose waqala ukukhala, indodakazi yenkosi yayizelwa ingane. Yacabanga ukuzithathela umntwana abe indodana yayo. uMose wakhulela emzini wenkosi. uMose wafundiswa yonke imithetho yaseGibhithe, waphenduka indoda ebalulekile. Isithombe se-14. uMose nesihlahla esivuthayo. Ngelinye ilanga uMose wabona umGibhithe eshaya isigqila esingum'Israyeli. uMose wayefuna ukusiza abantu bakubo. Wabulala umGibhithe, kodwa kwafanele ukuba abalekele inkosi. Iminyaka engama40 wayehlala ezweni laseSinayi. Ngolunye usuku wabona into engajwayelekile. Wabona isihlahla sivutha, kodwa sasingawuhluki. uNkulunkulu wakhuluma kuMose, izwi lakhe lalivela kulesi sihlahla esasivutha. Wathi kuye, "Ngibonile ukuhlunyezwa nokuphathwa kabi kwabantu bami. Ngizakuthumela wena kwinkosi yaseGibhithe ukuze ukhiphe abantu bami ezweni layo." Isithombe se-15. uMose uphindela enkosini. uMose wayesaba, kepha wamthemba uNkulunkulu waphindela eGibhithe. Umfowabo uAaron wahamba naye. Bathi enkosini, "uNkulunkulu inkosi ka-Israyeli ithi kuwe, dedela abantu bami bahambe, ngoba ufuna abantu bakhe bamkhonze." Kodwa inkosi yathi, "Angemazi uNkulunkulu, futhi ngeke ngibadedele abantwana bakwa-Israyeli." Emva kwalokho inkosi yabaphatha kabi kakhulu abantwana bakwa-Israyeli. uNkulunkulu wathi kuMose, "AmaGibhithe azokwazi ukuthi nginguNkulunkulu inkosi uma ngiphakamisa isandla sami phezu kweGibhithe bese ngikhipha ama-Israyeli kulo." uNkulunkulu wabuye wathi, "Uma uFaro ethi kuwe, yenza imilingo, ngakho wena wothi ku-Aroni, thatha indawo yakho uyiphonse phansi phambi kukaFaro, ngiyakuphendula inyoka." U-Aroni wenze njalo. Inkosi yabona amandla kaNkulunkulu, kodwa inhliziyo yayibukhuni, akavumanga nama-Israyeli. Ngakho uNkulunkulu wasebenzisa amandla akhe kumaGibhithe. Waphendula amanzi ababovu ukuze amaGibhithe ambe eceleni komfula omkhulu iNayili. Waletha umhlambi wamaxoxo, izinyosi, isichotho ezweni laseGibhithe. uNkulunkulu wamanga, wavumela amandla emilingo yakhe isebenze, kodwa uNkulunkulu weqiniso wenza okungaphezu kwalokho. uNkulunkulu wayixwayisa inkosi ukuthi unamandla amakhulu kunabenza imilingo eGibhithe. Kodwa phezu kwalokho inkosi ayivumanga ukuthobela uNkulunkulu, nabantwana bakwa-Israyeli ayibavumelanga ukuba bakhululeke. Isithombe se-16. Imvu yomhlatshelo. uNkulunkulu wakhuluma kuMose futhi, wathi, "Tshela u-Israyeli ukuthi umndeni ngamunye mawubulale imvu. Bathathe ingcosana yegazi bayigcobe eminyangweni izindlu zabo. Ngizofika ebusuku eGibhithe ngibulale wonke amazibulo abantwana besilisa.
Uma ngibona uphawu legazi eminyangweni yenu, ngiyodlula ngeke nginilimaze. uNkulunkulu wenza njengokusho kwakhe. Bonke abantwana bamazibulo bamaGibhithe bashona. Akukho noyedwa umntwana wama-Israyeli owashona. Yase inkosi ibiza uMose yathi, "Phumani manje wena nabantwana bakwa-Israyeli, hambani niyokhonza uNkulunkulu wenu." Hallelujah, amen. Hallelujah, Hallelujah. amen, Hallelujah. amen, Hallelujah. hallelujah, Hallelujah. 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 Kusuka kuThixo enyangweni. Hallelujah, Hallelujah. amen, Hallelujah. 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 Kusuka kuThixo enyangweni. Thina sesinja, Hallelujah. janja Hallelujah. kungakazi Hallelujah. lamvana Hallelujah. sinja, Hallelujah. janja Hallelujah. kungakazi Hallelujah. lamvana Hallelujah. sinja, Hallelujah. janja Hallelujah. kungakazi Hallelujah. lamvana. Hallelujah. Kusuka kuThixo enyangweni. Ungabanje, Hallelujah. ubanja, Hallelujah. kungakazi Hallelujah. lamvana Hallelujah. ubanja, Hallelujah. janja Hallelujah. kungakazi Hallelujah. lamvana ubanja, Hallelujah. janja Hallelujah. kungakazi Hallelujah. lamvana. Hallelujah. Kusuka kuThixo enyangweni. Isithombe se-17. Bawela olwandle. uMose wahola abantwana bakwa-Israyeli ebakhipha eGibhithe. uNkulunkulu wahamba phambi kwabo. Kodwa amaGibhithe athukuthela ephunyelwa izigqila zawo. Inkosi yakhipha impi yamaGibhithe ukuba ibalandele ibabuyise ezweni. Ama-Israyeli ahamba aze afika olwandle olukhulu, abakwazanga ukuwela. AmaGibhithe ayesezithendeni zabo, ayengakwazi ukubaleka ama-Israyeli. uMose wathi kubo, "Ningesabi, nizobona ukuthi uNkulunkulu uzisiza kanjani." Ngempela ulwandle lavuleka phakathi, abantwana ba-Israyeli bawela ulwandle esihlabathini esomileyo. AmaGibhithe azama ukubalandela, kodwa amanzi abuye abamboza. Wonke lawo maGibhithe emuka namanzi, kodwa ama-Israyeli ahambe aze aphumela ngaphandle. Isithombe se-18. Ukudla namanzi ehlane. uMose wabahola abantwana baka-Israyeli ehlane. Babengenakho okwanele kokudla, ngakho bakhononda kuMose no-Aroni kanye nakuNkulunkulu. Njalo ebusuku uNkulunkulu wayethuma umhlambi wezinyoni ukuze badle. Ekuseni njalo inqwaba yezinkwa ukuze badle. Abantu bazibiza lezo zinkwa ngemana. Uma amanzi engekho babexabana noMose. uMose wathi kubo, "Nilelani nami na? Nimuvivinyelani uNkulunkulu na?" uMose wathandaza, uNkulunkulu wamphendula. "Thatha induku yakho ushaye idwala, amanzi azokuvela baphuze abantu bami." Iminyaka engama-40 uNkulunkulu wabondla wabanakekela abantwana bakwa-Israyeli ehlane. Isithombe se-19. uMose entabeni kaNkulunkulu. Ama-Israyeli afika entabeni yaseSinayi. uNkulunkulu wafika entabeni nomoya omkhulu onamandla, engumbani, engamafu kanye nomlilo. uMose wakhuphukela entabeni wakhuluma noNkulunkulu. Wathi kuye, "NginguNkulunkulu uJehova wakho,
awayikuba nabanye uNkulunkulu ngaphandle kwami. Ungakhonzi isithixo ngaphandle kwami, ungaliphathi ngeze igama lami. Khumbula usuku leSabatha ulingcwelise. Hlonipha uyihlo nonyoko, ungabulali, ungaphingi, ungebi, ungafakazi amanga ngomakhelwane wakho, ungafisi into noma indlu kamakhelwane wakho. Emva kwalokho uNkulunkulu wayibhala phansi yonke le miyalelo etsheni. uMose wehla entabeni ephethe lezi zibhebhe zamatshe ebhalwe imithetho kubantu ukuba bayizwe. Namuhla sithola imiyalo kaNkulunkulu eBhayibhelini. uNkulunkulu wathi, ogcina imiyalo yakhe unomvuzo omkhulu ezulwini. NoJesu wathi, uma ungithanda uzohlonipha lokho engikuyala ngakho. Isithombe samashumi amabili. Inyoka yethusi. Ama-Israyeli athembisa ukugcina imiyalo kaNkulunkulu, kodwa akazange ayigcine. Abantu futhi baqala ukukhononda kuNkulunkulu ngokudla ayebanika kona. uNkulunkulu wabaqalekisa ngokubathumela izinyoka ezinophoyizini. Abantu abaningi babulawa ngophoyizini wezinyoka. Abantu bakhala kuMose, wayesebathandazela kuNkulunkulu. uNkulunkulu watshela uMose ukuthi, yenza inyoka yethusi uyibeke phezulu, olunywe inyoka ephila abheke phezulu uyakuphila. Ngakho-ke uMose wakha inyoka yethusi wayibeka. Bonke abalunywe inyoka babebheka inyoka yethusi baphile. uMose wayengomunye wabaholi nabaprofethi omkhulu abantwana baka-Israyeli abake baba naye. Iminyaka engamashumi 4 wabahola abantwana baka-Israyeli ehlane. Ngaphambi kokuba ashone uMose, uNkulunkulu wathi, ngizoletha umprofethi onjengawe khona lapha phakathi kwabantu bakwa-Israyeli. Uzotshela abantu konke engimyala ngakho. Isithombe se-11. uJesu wondla abantu. Iminyaka eminingi ama-Israyeli ayefuna umholi onjengoMose. Ekugcineni uJesu Kristu wazalwa ezweni lakwa-Israyeli. Wafundisa abantu ngoNkulunkulu njengalokhu uMose enza. Ngolunye usuku abantu bayandawana thize ukuyomlalela. Balamba kodwa kwakungekho ukudla. Umfana omncane wayephethe izinkwa ezinhlanu nezinhlanzi ezimbili. uJesu wakuthatha lokhu wabonga. Wanikeza abantu ukuba badle. Abantu basutha bonke, kodwa ukudla bakubona kukuncane. Labo bantu babengaphezu kwezinkulungwane ezinhlanu. Abantu bathi, ngempela lona ngumprofethi okwamenyezelwa ukuza kwakhe. Ngosuku olulandelayo uJesu wathi, ngiyisinkwa sokuphila, oza kimi ngeke alambe, nokholwa yimi ngeke ome. Masize kuJesu sikholwe nguye. Isithombe samashumi 22. uJesu ukhuluma noMose. uMose no-Elijah babengabaprofethi bakaNkulunkulu. Baphila iminyaka eminingi ngaphambi kokuba uJesu afike. Ngolunye usuku uJesu nabafundi bakhe abathathu babesentabeni ukuyokhuleka. Ngenkathi uJesu ekhuleka, ubuso bakhe bashintsha bakhazimula baqhama. Izingubo zakhe zamhlophe njengombane. uMose no-Elijah nabo baqhamuka bekhazimula besebungculeni bukaNkulunkulu. Bakhuluma noJesu ngokufa kwakhe. Abafundi bakhe babezwa bekhuluma bobathathu. Kwase kwehla ifu labamboza bonke. Izwi likaNkulunkulu lakhuluma kulelofu lathi, lona indodana yami engiyithandayo, ngayo ngiyathokoza. Lalelani konke akushoyo ngami. Uma izwi selikhulumile laqeda, abafundi babona uJesu esemiyedwa.
Isithombe esi-23. uJesu wafela thina. Abantu abamthandanga uJesu ngakho-ke bambulala. Amabutho ambethela esiphambanweni. Babulala namanye amadoda amabili kanye naye. La madoda ayizigilamkhuba futhi engababulali. Kodwa uJesu akaze aphule umthetho kaNkulunkulu noma kahulumeni noma yomuntu. Kodwa mina nawe siyiphulile imithetho kaNkulunkulu. Kusifanele ukujeziswa nokukhishelwa ngaphandle kombuso kaNkulunkulu. Kodwa uNkulunkulu uyabathanda bonke abantu. Akafuni ukuba sibe kude nomusa wakhe noma siye esihogweni kaSathane. Ngakho uNkulunkulu wathumela uJesu indodana yakhe azosimela emacaleni ethu. Ngesikhathi sikaMosi igazi lemvu lenzelwa ukusindisa ama-Israyeli olakeni kaNkulunkulu ezweni laseGibhithe. uJesu imvu kaNkulunkulu wafa efela thina njengomhlatshelo. Igazi lakhe lingiyinkokhelo yezono zethu. Ngenkathi uMose ephakamisa inyoka yethusi, ngakho uJesu kumele aphakanyiswe esiphambanweni ukuze bonke abakholwa nguye babe nokuphila okuphakade njengesipho esivela kuNkulunkulu. Ngokuba uJehova wasithanda kangaka, wasithumelela indodana yakhe eyodwa ukuba yilowo nalowo okholwa yiyo angabhubhi kepha abe nokuphila okuphakade. Isithombe esi-24. uJesu ezulwini. Umzimba kaJesu wathathwa wayiswa ethuneni. Kodwa ngosuku lwesithathu uJesu wavuka kwabafileyo. Abantu abaningi bakhuluma ngalokhu. Emva kwezinsuku ezingama-40 evukile kwabafileyo, bambona enyukela ezulwini, njengoba ubona kulesi sithombe. uJesu namanje usaphila. uMose nabo bonke abafayo bekholelwa kuNkulunkulu nabo basaphila nanamuhla, basezulwini. uMose wayengumholi omkhulu nomprofeti kaNkulunkulu, kodwa uJesu uyindodana kaNkulunkulu. Ngobukhulu ukude kakhulu kunoMose. uMose wahola abantwana baka-Israyeli wabawelisa ulwandle ebakhipha eGibhithe. Kodwa uJesu weza ukuzosindisa bonke abakholwa kuye. Ngelinye ilanga uJesu uyobuya njengokunyuka kwakhe ezulwini. Uyothatha bonke abakholwa kuye babe naye ezulwini. Bangani abahle, senikulungele ukuhamba noJesu? Kungenzeka afike namuhla. Kholwa eNkosini uJesu Kristu uyakusindiswa. Lalela nansi indaba yami, ngangisekulahleke, kodwa wehla umhlengi wami, wangikhipha ekufeni. Lo mhlengi ungubani na? uJesu akakho munye qha, wehla wafa, uvukile usesimele ezulwini, wabutela ubukhosi bakhe, wehla wafa emhlabeni. Igama linguJesu Kristu, malibongwe ezizweni. Lo mhlengi ungubani na? uJesu akakho munye qha, wehla wafa, uvukile usesimele ezulwini. Le ndaba isahamba njalo, ivusa basekufeni. Yebo iveza imvuselelo, isiqhuba endleleni. Lo mhlengi ungubani na? uJesu akakho munye qha, wehla wafa, uvukile usesimele ezulwini. Wena-ke wozozinikele, usabizwa vuma
phansi inhlanhla usindiswe namhlanje. Lo mhlengi ungubani na? uJesu akakho munye qha.